Um, ngiyabingelela. Masenze-ke i-cleansing uJanuary manje. Everyone is going out to look for jobs, is going to see things how they go. Okay. So la we've got usawoti, it's rough salt, kube sekuba umlotha. Umlotha lona wey'nkuni zasekhaya, and then kube sekuba ilongwe leli. Okay. Dried cow dung, and then bese kuba amaqanda amabili. Into oyenzayo-ke uthatha lezi zinto uyazihlanganisa, ne? Uyakuhlanganisa konke lokhu, and then bese uthatha iqanda bese uyalibamba kanje, uyakhuluma kulona, ukhulume, and then bese uyaliphahlaza, ufohloze, and then kanjalo, and then bese uyakuhlanganisa, uyakucubha konke lokhu, ufaka nje kancane amanzi afudumele, ufake nje amanzi amancane, ucubhe kube udaka. Mase iwudaka lento, uzobe uyayithatha lento le, uyayi-aplaya from head to toe, apply emzimbeni wakho wonke, and then bese uhlala at least a minimum of 15 to 20 minutes. After that 20 minutes uzobe uthatha amanzi angango-10 litha afudumele, ubese ufaka izandla eziwu-2 zikasawoti, and then uzobe uwasha umzimba wakho lento le after 20 minutes. The time uwasha uyakhuluma, the time uyi-aplaya uyakhuluma ukuthi makwenzekaleni, yini oyidingayo, ufuna kuvuleke kuphi, ufuna kuqaqeke kuphi, yini oyidingayo empilweni yakho ukuze zikwazi ukuthi iy'nto zakho zivuleke. Uyayenza-ke le cleansing, ungayenza at least 3 consecutive days. 3 consecutive days. Emveni kwaloko uyenze le oyenzile oyisuke uyihlanganisile kanjena, le osuke uyihlanganisile uyenza yonke uyiqede, uyisebenzise yonke uyiqede. Ngakusasa you do a new one, a fresh one, and then emveni kwaloko uyenze lento at least for 3 consecutive days. Emveni kwaloko uzozibona iy'nto zakho zizokwazi ukuthi zivuleke. Bye.